Kuyaqhubeka ukubulawa kosombusazwe KwaZulu-Natal njengoba kubhekwe okhethweni. Ngesonto ezedlule kubulawe amakhansela amabili e-IFP ezigamekweni ezehlukene. Usihlalo we-SALGA esifundazweni uThami Ntuli uthi bakhathazekile ngalokhu. Uthi kuvukela umbuso uqobo. Sikhathazekile ngoba siyanda isibalo lokhu nje singenele uhulumeni okhona wasekhaya, siyanda isibalo samakhansela asebulewe. Uma kusiya silungiselela ukhetho lolu, sesibona futhi sekungazi ukuthi kuyaqhubeka lokhu. Kuzoletha ukwesaba kubantu abaningi. uNtuli uthi okubakhathaza kakhulu ukuthi akekho umuntu osaboshiwe ngalamacala. Nalolu daba lokuthi amaphoyisa akwazi ukubopha ngempela, ungabikho la ngaboshwa khona abantu. Kodwa angabophi kuphela laba ababulalayo abayizinkabi. Abophaza abophe nalabo kuyibona abahlela ukuthi kubulawa abantu. uNtuli uphinde wezwakalisa ukukhathazeka ngesitatimende esenziwe yilungu le-ANC ePhalamende uSylvia Lucas izolo mayelana ne-load shedding. Khathi kunenkulumo mpikiswano ngenkulumo yesimo sezwe kaMengameli, uLucas uthe i-load shedding ayisikho ukuphela komhlaba. Akusona isimo impela esijwayelekile. Isikhathazeka makabe sekukhona kamalungu ezepolitiki akhulumayo nje kube ngazi ukuthi udaba lolu lokuhamba kagesi udaba nje olungabalulekile, kanti udaba nomthelo omubi kakhulu kabe emnothweni wezwe. uNtuli uthi le nkulumo ikhombisa ukungabi nozwelo.